Wala bafethu nginibingelele nginamukela kuyona YouTube channel yethu le Update TV. So mangabe uqala kuba khona like angabusalenza iphutha cindezela ibutton leli buvu elibhala subscribe uphinde press nayo ibell kanye naleyo like button bafethu. Ngiyabonga kakhulu kuona wonke umuntu ongisekayo ukuthi niqhubeke njalo bafethu nisubscribe and wa like ama video comment bafethu. Niphinde ivideo niyibukele kusukela ekuqaleni iziyofika egcineni ukuze nami ngikwazi ukuqhubela phambili ngingabe YouTube channel emele nje ndawonye bafethu. Kodwa isandla sidlule ekhanda kuona wonke umuntu ongisekayo ngithi shout outs. Ngibonga kakhulu ngingamosha isikhathi senu ungene shiyo damla namhlanje ulume kanje. Ake bafethu uKhuzani usevele wazifeza-ke laphana izifiso zabantu abaningi ngentokazi le ebeyizwakala ngezwe limtoti engomeni yakhe le ethi uTsotsi-ke bafethu. Abantu abaningi bebezibuza ukuthi-ke le ntokazi indaba ingangeni emculweni ngoba ithalente inalo-ke bafethu. Sikhuluma nje uKhuzani usanda kuveza laphana izindaba ezimnandi zokuthi-ke yona intokazi le igama layo uSiphesihle wakaZulu useyibhalise laphana ngaphansi kwenkampani yakhe okuyi-IGP bafethu, Indlamlenze Group Production, okuyinkampani yokwenza umculo bafethu. Kusho ukuthi-ke uSiphesihle Zulu usezosebenza laphana ngaphansi kwayo ke le enkampani ukwenza umculo bafethu. Kusho ukuthi-ke izingoma zakhe zisazozwakala impela ebantwini uma ngabe-ke eselikhiphile ucwecwe lakhe bafethu. Vezile uKhuzani ukuthi makuphela yona le lockdown nakanjani intokazi yangena estudio bafethu, izwe limdoti engathi lisazongena nezimpela ebantwini bafethu. Siyibongise nje yona-ke intokazi ngegxathi-ke emculweni, igxathe liya phambili. Siphinde laphana-ke sincome nayo insizwa kaMpungose ngokuthuthukisa ikhono lentokazi bafethu. Anginawo amaningi ngithi mangabe unombono ungehlela ngenzansi comment section, ungakhohlwa kusubscribe la ekhaya. Mina ngithi ngiyaphuma.